Ukuthwasa kulona isiko, ubunyanga akusilona isiko, akusona futhi isintu. Konke lokhu kuyimikhuba. Ngamanye amazwi umoya ongaziwa. It's either umZulu, umXhosa, umVenda, umShona, umNdebele, yiyo yonke le nhlobo ekhona. Lo moya make wafika umoya kathiwa someone in a family, ungena umoya unyanga, umoya wokuthwasa, umoya wokugedlana, wokwenzana, wokuchitha ikhwama, amathamo. Ngazi uma bethi uhlola ngamazwi uma wenzani, konke lokho akusiyona isimo. Kodwa igama lalokho kuthiwa imikhuba. Siyathanda ukwenza imikhuba sithi iyisiko. Mase sifuna ukuqinisa kahle ngalolu limi esilibiza kuthiwa olwethu, sithi singabantu. Ubuntu bethu sibuqinisa ngani? Mabe sifula la esikweni sibuqinise ngani? Our biggest challenge, we are contradicting uba ngama-African nemfundiso okunye sikuthatha ngathi sekuyisiko. Liyini isiko? Isiko yile migudu elandelwa by a certain culture or a certain family ethi thina singabakwa siphila kanje. Nansi inkinga yethu masizokwenza isiko. Ukhuluma ngomuntu mina ongaphendukanga, ngithi umuntu ongaphendukanga mezokwenza isiko uyahamba yofuna lento enibiza kuthiwa yinamanga, uthi ngisayohlola, angithi ma eyohlola uyofuna yokwenza umkhuba esikweni. Ma uzokwenza into eyisiko in your family, wasuka la awanganeliseka, ngoba sihlala siyasolana sodwa ukuthi siyabulalana. Ma uzokwenza isiko uqala uyofuna umkhuba ukuthi mawenza isiko lihambe kanjani kahle. Ngamanye amazwi usulande umkhuba, amanga uzowafaka kuphi esikweni. Isiko bese lithelela isintu sokuphila. Ngamanye amazwi lokhu kuyafa, ubulawa nje imikhuba. Everyone right now sesiphila, abantu abaphila sebephilezwa imikhuba. Emkhubeni kwenziwani? Isikalikhi isiko elithi cha. Kodwa ma ufika la kwimikhuba bazokunikeza izinto. Iqala kanjani umkhuba? Uzosuka umuntu wakaSibisi atshela abakubo kaSibisi ukuthi abayongena lapha yakwaDlala, ukuthi hambani uhlala kwaDlala kodwa beyobakwa abantu abakwaSibisi. Kunezinto zokuya nazo la ezizothelela la bese kuyonakala ngisho esintu.